ushembe uyimfihlo kodwa namhlanje ngifisa ukuba nibone ngempela ukuthi ingilosi lena ephakathi kwethu ngoba ngisho nje ukuthi isiphelile iminyaka engaphezu kweyishumi ngimazi ubaba. Ngiyabonga maNazaretha, bekuzikhathi inzima kakhulu lezo. Ubaba bemfaka bemkhipha enkantolo, naqina kodwa maNazaretha nabanaye kulezo insuku nalezo ikhathi inzima. Namhlanje kungathi kwehlile ulaka lukaSathane ingathi luyaqhubeka ngokamoya. Ngiyathokoza kakhulu kunina ngalokho maNazaretha ukuthi bekunzima kodwa nisukanga baba. Sengibuyela enkulumeni ekushumayeleni yonyazi lwezulu lanamhlanje ngoba bengisho nje ukuthi ibikhuluma nami ngqo sizwe sikaMageba. Inhlonipho nokuyiphatha kahle akubizi imali lezi zinto, futhi khona sihlonishwa izizwe zomhlaba ngoba sinoshembe siphinde sibe nomkhosi. Konke lokhu kukhona phinde sibe namakhosi asedlukulu. Into yethu ihlonishwa umhlaba wonke. Ngalokhu maNazaretha ngiyanicela ukuthi sizwe sikaPhunga noMageba ngizonibambisa maNazaretha. Asimonge ubaba, ngiyacela ngizonibambisa, ngiyacela ukuba ningamhlukumezi. Ngikhuluma kakhulu ngabafundisi, ngiyalibona ibandla kakhulu, ngiyanicela abafundisi namakhosi-ke. Mina ngibambisene-ke namakhosi asedlukulu, yiwona engizowabeka ukuthi makhosi babhekene eduze abafundisi. Angithandi ngoshembe mina. Angisho abafundisi ukuthi khona enikwenzayo, cha, kodwa nje ngifuna nazi ukuthi amakhosi nami kwashiXhosa lathi sinijongele eduze. Ngicela lokho nina besilo ngisenenhlahla kunamakhosi amadala lapha akade hamba nomdlokombane. Ngiyazi ukuthi niyangikhulekela. Ubaba lesihlalo engihlezi kuso nansi ngimfihla. Bengiyesaba ukuyixoxa ubaba esaphila. Lesihlalo engihlezi kuso ushembe wasiprofita kudala wathi ngazi la ukhandwa khona babekhona abanye abafundisi njengomfundisi uHlatshwayo. Dame sikhumbuzane ukuthi ushembe wayikhuluma lento nansi siyenzela. Wangethusi ukuthi phela isilo sizele amadodana sibaningi. Kodwa ushembe wayibona inkanyezi phezu kwami wathi nansi inkosi yamaZulu yakusasa nginabesile. Ngakho-ke ingakho ngithi ngicela bakwethu sibambisane baba, njengoba nami ngiseduze kwakhe kusekhaya kimi. Njengoba nazi ukuthi maNazaretha kunesigodlo sasedlukulu lapha
ngifuna izolo ngibusise Manazaretha ngiyazi ukuthi siyavala namhlanje iyona inkonzo enkulu sasa umgido seshilo baba ukuthi noma sibuyele emakhaya sizwe sikaphunga noMageba ingathi ngihamba nengilosi yalapha ekhaya nengilosi yasedlukulu ngifike ekhaya ngiphephile nonke ngibonga